Hi there, Sanmonani Mulweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kube ile episode yokuthi umntwana kaMangwabe akavumelekile ungena kaMseleku. We guys, niyakhumbula uMangwabe nobaba uMseleku besesibhedlela ngoba ingane igula. Cabanga ukuthi season 2. Kuye kwagula umntwana kaMayeni kanye nokaMangwabe. Baye esibhedlela babuya mabefika ekhaya kwafika umndeni kaMangwabe kwakukhona uma kanye nabanye obhuti. Wajabula ubaba uMseleku wajabulela ukuthi umndeni kaMangwabe ufikile, wajabulela nje ukuthi bafikile ukuzoba supporta kwabamnandi. Angikhumbuli noma bacula noma bathandaza. Emva kwalokho ke saqala ukuzuma kaMangwabe ekhuluma ngoMseleku esho ukuthi uMseleku wafika kuyena wathi nje ngeke azadlale ngoMangwabe, wamtshela uma kaMangwabe ukuthi uMangwabe uyena uyiqanda lakhe, wathi uMseleku uzomphatha kahle. Wathi ke ugogo uma kaMangwabe yena uyiqanda lomkhwenyana. Indlela ubaba uMseleku waye welcoming ngayo ufika umndeni kaMangwabe kanye noma kaMangwabe nobhuti engababona uwomzala yenza ngingayikholwa lesi sketch abasidlala ku season 8 la esekhuluma khona ngokuthi umntwana kaMangwabe kukanjani ekhuluma nangoma bengane. Into engiyibonayo banenhloso yokuthi belethe ama-views aphezulu, ba-introduce le ndaba yo-baby mama nezingane ezalwe ngaphandle because ubaba uMseleku indlela waye-happy ngayo ukubona umndeni kaMangwabe yini engamenza ukuthi acasukele ingane eseshada isikhathi eside noMangwabe. Ngizama ukuhlanganisa guys, nima ningabuyela kuleyo episode ningeza nami nisho ukuthi niyakholwa yini ukuthi lo yaMseleku ubaba uMseleku waye-happy ubona umndeni kaMangwabe noma kaMangwabe wathi nje yena uyiqanda likamkhwenyana, okusho ukuthi nje ubaba uMseleku uyafana nengane yakhe, uyabo umphethe kahle naye ngoba wathatha ingane eyi-breadwinner okuMangwabe. Kukhuluma uma kaMangwabe. Senisho ukuthi lo baba ofanayo uye lo osethi kithi manje oma bengane kanjani nengane ayisena access kaMseleku ayivumelekile. Hayi. Enye into vele ibe ingane kwani nje. Ngoba cha bayakhohlwa phela ukuthi sikubukile useason 2 noseason 1. Manje ezinye izinto sibuye sizibuza ukuthi kanti iziphi eseziyamanga yiziphi eziyiqiniso. Mina ngididwa ukuthi uMseleku wajabula ebona umndeni kaMangwabe. Okusho ukuthi akabajabulelayo omzala nogogo. Kwaba khona isithombe la ephethe khona isiklabhu wathi uSiphiwe Sibali okubhuti kaMangwabe. Kodwa mase kuziwa kwingane kaMangwabe usekhuluma nje izinto engasazwakali. Kanti nina guys useason 7 anobukanga kahle ehla ama-views ngo season 7 i-viewership yashona phansi. Yindaba ile ndaba ya number 5. Number 5 besenicikekile number 5 ashona phansi ama-views. Manje sebephanda yonke indawo ukuthi nalokho kuzosebenza asikulethe kube storyline nalo hayi siyabona phela siyabona siyabona ukuthi it's not make sure. Kodwa ke nami bengibuza ukuthi anikuboni kanjani ukuthi it's not make sure. Hayi. Bye.